And kubuhlungu kakhulu, akachazanga lutho mfethu. Uyazi mfethu, uyena umuntu athi ngenzela izinto loyana mfethu, ngibhadalela irenti, engikhokhela. Okungidida kakhulu ukuthi asikho isizathu esizwakalayo ukuthi ungaleleni mfethu. That's okay. Wena uyindoda, ukhulile manje. Akekho umuntu wesifazane ungalokhu endlana nendoda endala njengawe. Qina ube indoda. Hawu. Wena indaba ungayihlanganisile nawe njengendoda, kanti kwenzakalani ngakho nje? Hayo, baby, imali engaka. Soyithatha? Awenze plan, sithando sami, awuzame ukwenza plan, ngiyakuthemba musa. Kulungile, sithando sami, uzozama ukuthi ngenze i-plan phela. Khona soba rich. Into engayenza khona lo mfana kuthiwa uThando, uyena engithandana naye manje. Into engayenza-ke ukuthi ngimtshele ukuthi ingane yakhe ngamsulela ngesisu. Hawu. Nomalanga wenzani Nomalanga? Uzosenda yonke imali, 19,000. 1000 uzosala ngakuwena. Mase uyagibela. Deal. Ngithi ke khulula lo mntwana, mina engizokwenza sengizothatha umamtshali lo ngithwale ngaye, lokho engikutshela khona. Hawu mntana, mntana, mntana. Uyaphila. Uyaphila mntana, mntanami. Uyaphila. Hawu siyabonga Nkosi yami. Hawu siyabonga. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba, ngibhale ngomqondo kamufi, ngibhale ngigqoke inzilo, kuzosondela yonke imoya emibi ngilale. Hayi bo guys, mina ngikholelwa ekutheni i-relationship kumele uyikhulekele, uguqe phansi uNkulunkulu, khona uNkulunkulu azokunikeza i-soulmate yakho. Awuvele nje ujole. Hayi kahle nje, oh, ayikho nje into ongavele uyijole nomfana ungasebenzi, angeke nje osho lento iyabhore. Uthando udinga imali, yonke into uma unyakazela emhlabeni siyimali. Sengavele ngisukele umahlalela nje ujikanela nga oh bekho, hayi bo, oh. Kumele eqale impumelelo niyi-build up noba ube nento kunevelo e-edayo nje. Waze wahlala-ke kodwa ema ngamadoda awo vele ukhetha ujikanela, ngikwazi ukukhuluma loo nto. Hayi bo, ngeke nje. Sithando sami, ngiyaphila, kunjani? Ini? Congratulations, I'm so happy for you. Yeah, Nini. Okay. Hawu, ngiyakubongela sithando sami, impilo zethu sezoshintsha kakhulu, ngiyakubongela. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyakuthanda nami. Guess what? Yebo. Umuzi uthola umsebenzi. Okay, siyakubongela. Uthi uthola umsebenzi kwamasipala. Impilo zethu sezoshintsha, sekuzoba mnandi. Hayi wena girl, And siyakubongela. uthi cela ngibe ready for ama surprises, uzongenzela yonke into. Oh, siyakubongela. Lalela, usengihambe ey'nyathelweni zakho, ngiyomkhulekela. Ungashiyi wena, hamba la, iba la. Ma yonke into iguqela phansi uyibeka kuSimakade. Kade avele kushiya. Phakathi kwayo uzongifunda ngiqonde. Ngeke ngidlalele mina. Ngeke. Namhlanje loshona naye. Funa ngazi kahle namhlanje. Magalela gasi. Nali itiye baba. Oh. Ngiyabonga nkosikazi. Oh. Ha. Kwamnandi. Ngiyabonga nkosikazi wami. Ngiyabonga ukuba nonkosikazi onjengawe. Yebo baba. Yebo. Angathi nje izinsuku zami nawe zinganda. Ah, kuzoba njalo. Ngagcina ngayenza i-adoption. Lalela, into engayenza khona lo mfana kuthiwa uThando, uyena engithandana naye manje. Into engayenza-ke ukuthi ngimtshele ukuthi ingane yakhe ngamsulela ngesisu and ujabulile, uyayithanda ingane yakhe, uyanginakekela nami. Kodwa-ke ngiyakhumbula-ke kakhulu futhi. Ya man, eish. No, ngikuzele nendaba ezimnandi la ukuthi yabo le 1.3 million wakho la. Sekuze ngawuhlanganisa. Ngixabane nama-business partners ami. So kwafrizwa nje yonke imali ebingenayo e-bank account. Kodwa kunendaba ezimnandi. Kunethenda engathi ngilithole ka-3 million. But into ebuhlungu ukuthi ukuze ngithole le thenda leli kumele ngikwazi ngo-500,000. 500,000 and akunayo leyo mali. Ngiyaxolisa phela izinto zingekho zikulahlekele. Kodwa-ke phela ngizozama ukuthi ngikusize phela ngebhizinisi nakho. Wena nje uzofisa ngikusize ngani? Ngizose ngikusize. Ma ngathi angikuzwani kahle. Uzongisiza? Angithi uyazi ukuthi abantu bayathandana bayasizana. Ngeke ngeke ufune usizo ngaphandle ngikhona. Yazi wena ngiphiwe inkosi. Ukuze ngithole leya thenda lelana kumele ngikhiphe imali engango-500,000 yokugwaza, cabanga. And lalela, yazi once sathola le thenda leli mina nawe soba rich. Hayi, imali engaka. Uzoyithathaphi? Awuyenzi plan sithando sami, awuzame ukwenza plan, ngiyakuthemba Musa. Kulungile sithando sami, uzozama ukuthi ngenze i-plan phela. Khona soba rich. Hlulekile ukuphephisa impilo kaNomthandazo. Njengoba sikhuluma njengamanje, sihamba phezu kwakhe. Ungaphinde futhi ungilindise. Manje sibanele le migulukudu ihleli ikufuna ufile. Xa ifika apha endlini ifika ndihleli nolwandle ungekho. Nomthandazo. Ngicela ukuqinisekisa akekho umuntu ozothinta wena. Akekho umuntu ozothinta ingane yami uLwandle. Lokho ngizoqinisekisa whether ngila okanye ngise KZN akekho umuntu ozokuthinta. Ngicela nje wehlise umoya unginike ithuba ngilungise lento. Cha. Kodwa ke waze wangibandela mngani. Hayi lutho baba. Lutho phuza itiye nkosi yami. Awu. Awusungishusha kangaka nje ukuthi angiphuzele litiye. Indaba. Hayibo, ngijahe siyophumula. Hayi ngizoliphuza ke ngoba kusho wena. Shisa. Awu ulithanda lishisa nje baba. Njani? Siyabonga. Sawubona. Yebo, sawubona. Uyaphila. Bengisacela ukukhuluma nawe kancane ngasese baba. Mama, ngizocela ungena ngaphansi. Ngathathi isikhathi. Ya, kuthiwa ufuna ukukhuluma. Ngifuna ukukhuluma ngani? Lalela-ke. Ukuthi ngijola noMandisa kusukela nini kuphela nina kusodokwe eligalela. Ngiyacabanga ukuthi lokho uyakuzwisisa. Right? Ngiyacabanga ukuthi okungibizele kona sekuphelile noma kukhona umzwile umama uthe angahlala isikhathi eside. Ucabanga ukuthi uma bengeke ngalitholi lonke iqiniso ukuthi akusimina ubaba wengane. Mpume. Fusekudula mani! Yabo Mpume, into engizokwenza yona njengamanje. Ngizokuthatha Mpume ngikulengise kuhle kwembuzi yomsebenzi. Mangiqeda ukukulengisa ngikukhipha umphefumulo wokugcina. Mangiqeda ukukhipha umphefumulo wokugcina. Thula, sondela. Mase ngiyakunquma. Ngiyakunquma uqhaqhaqha ngikunqumisa kwento umhanqalo umkhothoyi Mpume. Maqeda lapho Mpume. Ngizothatha umzimba wakho ngiwushise. Ngifuna ukuthi lobu buhlungu ongizwise bona. Uye esihogweni uyokusha. Haleluya. Namhlanje ngithi nje ngisukuma nokuzobonga nje uThixo. Umusa angenzele wona abazalwane. Haleluya. UThixo uke wangikhumbula namhlanje. Ngikhuluma nje benazi ukuthi ngabafana baba abangihlupha abadla idakamizwa. Haleluya abazalwane. Namhlanje ngizonitshela kona ngithi namhlanje baphumile kwidakamizwa. Batholile umsebenzi bazalwane, bayasebenza manje, bayodla nasekhaya. Bake bangilide nangeBhayibheli ebusuku, bona bangilide nangomthandazo. Haleluya bazalwane. Hey, mkhulu ongabonwayo, mkhulu uSomandla. Hey, siyabonga Nkosi yami. Hey, ungasehle umkhathazeki. Ave sisizile. Ayike ngiyabonga makhelwane wami. Cha bandla. Angikholelwa manje ukuthi usunkosikazi wami ngokupheleleyo. Ah, sengingowakho. Sesiyenza noma yini. Thanda mkhamazela. Wema Mkhize, yazi yayinhle into yenu bakithi. Ngiyaxolisa makhelwane. Ngebe ngizama ukwenza ey'nsukwini. Bengingena phakathi kwenu. Nami bengibulawa umona nje umhogolo. Kodwa ngiyathembisa, bekuqala kugcina ngeke kuphinde kwenzeke. Ah, khululeka makhelwane, khululeka. Ngeke size sikuxolile. Emveni kwesapoti enkulu kangaka osusinikeze yona. Awu siyabonga, khululeka makhelwane. Siyabonga makhelwane, siyakuxolela. Thina samakhona phela, uhambe kahle. Nisale. Angalambi njalo umkhwenyana. Awusezi nokuzophuza udilenki makhelwane. Hayi, asambe baba, asambe. Konke nje sesizokwenza ngendlela. Akekho uzolokhu ishona linale. Sengowakho nje. Sesikwikhona. Sikwikhona. Yes, uyazi kahle ngase ngithi mina usubhungukele ngale kubahedeni. Kanti usayazi leyo ndaba. Sikwi-covenant manje yomshado. Sizoyenza yonke into ngo-perfect. Hayi. Siyabonga nje kodwa baba ukuthi umzukulu ubuyile. Hawu, hey. Ungayisho leyo nto wena. Ubani obesathemba? Hey bo. Hey, and uyazi enye into ebengiyicabanga. Bengicabanga mhlambe senze okusamcinjana nje ukubonga. Awu, hayi umcabango omuhle ke lo baba. Impela ngoba hayibo akwandele bani. Ngempela, ngempela phakathwayo. Akwandele Hayi bani. akwandele bani ukuthi umntwana ahamba abuye ephila. Hayibo. Hayi. Cha. Impela oqwabe basenathi. Impela baba woyeyeye. Hey. Hayi siyabonga nje Nkosi yami. Siyabonga nje ngoba umntwana hayi ubuye right. Hey. Sibonge nje, sibonge. Hey. Ehhe, sibonge ukuthi umntwana ubuye right. Hey. Kwenze njani baba? Yazi angazi kwenzekani. Inyongo. Nkosi egameni likaJesu, siyabonga ntambama, siyabonga wena ohlukanisa izinto ey'bekiwe Jehova, siyabonga nanti ibandla lakho liza kuwe, siphinde Nkosi sifukamele phansi Nkosi kwephapha lakho, siza abantwana bakho egameni likaJesu, amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Nami ngithi angizothula ubufakazi nje ngendodana yami umuzi okuphela kwayo. Benike nimboneke bazalwane la esontweni ukuyinikela kwakhe. Amen. Izolo nje sithe sihlalele nje naye kwangena ucingo luphuma kumkhandlu weTheku. Uthola umsebenzi emahhovisi. Bajabule abanye abafazi. Bajabulile nje left and right izinto zabo ziyenzeka nje amathumbu. Yebo kwethu. Ngikhuluma nje nomfazi, umntana lomfana uyodawa kakhulu. Uxoshiwe phela emsebenzini. La into engistressa nje kakhulu, iy'ngane zakhe zigcwele umuzi lapha ekhaya. Angizazi izukulu ubani. Awusifazi. Yazi ungcono wena. Lo wakho uzidlalela utshwala nje uziphuzela utshwala. Hawu lokhu kwami kuyiphara. Kubamba inkunzi komakhelwane. Kubhizi kuntshontsha iy'nkukhu zabantu. Into ongayazi nje uzoyithini. Hayi bathi kunzima kakhulu. Hayi kunzima, kunzima. Yazi into ebuhlungu kakhulu ubuthongo angisabazi. Angisalali ebusuku nemini ngiyacabanga ukuthi konje labafazi kezothiwa nje. Ngoba ngempela ngempela abakwazi ukujabula singajabulile. Kuthakathwa ngeke. Uyabona uma sekuthakathwa suke sekusha. Hayi. Ngeke phela sidlale abanye abafazi. Kungcono-ke ngoba ukhona ugogo engimaziyo. Uselindelani? Uyayigaya imbokodo. Ngiyacela kufuneka simbone. Uthi thula kamhlabi yalingana. Hayi ayikhali, ayikhali mfazi, Akube njalo. Akuvele kube njalo. Hey. Hey. Hayibo. Hey. Lalela. Lalela ke phakathwayo. Ngifuna wazi ke namhlanje ukuthi wonke lamaplani ade waplana ukuthi uzothwala ngami. Wena ofayo namhlanje ifa njandini. Wathwala ngendoda yami. Boss uzothwala ngami. Ame ngifonela umntanami obhekumuzi. Hey ngimtshele. Ah, mama mtshali usho ukuthi yeah. Uwena sowushuduza kanje. Hey, ushayile la ubheka umuzi okhulumayo ngakusiza. Hey, size ngamagama enkehli. Hayi ngasho ngathi Uyongidinga ngobude bendlela. Uma-ke ngezwe uthini? Yeah? Hey, futhi akwena. Hey, hayi suka hayi usudlala wena. Uphakathayo wonke. Hey, awujo unqobe ngaliphi ngoba phela hayi wehlule. Hey, wehlula nangumuntu wehlula simzama ngezibhamu wehlula sesimthengela izigebengu. Umnqobe kanjani? Hayi, hayi ke kusho ukuthi ke uwe ke ngampela ngampela ke uJesu wakusasa ngoba ngibona ke sesizoqala kabusha impilo ke manje ngoba usuwenze kanje. Hayi, akube impilo entsha. Asiyiqale kabusha manje. Hey, wasiweza. Lalela. Nenyoni ndizela phezulu amanzi waphuza phansi. Kodwa ungawasho kanje amazwi abuhlungu kangaka. Wena namhlanje ukhala njengomfazi. Wena namhlanje ukhala njengomfazi. Hawu mamnjani. Hawu. Hawu. Ngifuna izwe lazi ukuthi Awu kanti lo muntu okade phehla amanzi amnyama kwami akekho namhlanje. Sihlupheka nginika uthando. Ngikwenzela konke. Ngithi uyangithanda kanti uzothwala ngami, uhlela ukuthwala ngami. Umntana omntanami wathatha wena, bofuna ukuthwala ngaye. Ifa! Ifa! Ngithi kunina namhlanje bazalwane, zonke izinto bazalwane ezilethwa amanzi amnyama phakathi kwenu, ngithi namhlanje ngithi masiphele ngegama likaJesu. Namhlanje ngiyasifaka umlilo kaJesu, ngithi ngegama likaJesu bazalwane, makubonakale konke okulethwa wona amanzi amnyama kudede phakathi kwenu, kuze kudede ngisho emakhaya enu, kudede emsebenzini yenu, kuze kuzodeda ngisho ezindleleni lapho enihamba khona, ezinqoleni zomlilo, ukuthi konke okuhlelwe ngamanzi amnyama phakathi kwenu bazalwane makuphume kuphele phakathi kwenu ngegama likaJesu bazalwane. Ngizocela bazalwane ukuba manje sesizoyivala inkonzo ngehlele ngezansi. Haleluya. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale emanqwabeni ngivuke ngirepha amagama enesithunzi ngiyisithunywa esibi sithunywa sabantu abangasaphili ngirepha izinto ezimbi ngirepha umcabango womuntu ofile ngidinga imithambo lekhanda lekhehle lafa likelezile thole nolimi lomuntu ophilayo ngikakezukufa bathi abalele namanje bakwimishini emashini bathi angibuza ukuthi bafile kanjani bephefumula bathi abafile bashintshile igama kwabamadlozi ngithi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi bathi abathule bakhuluma nawe mihla amalanga ngingawuzi uhlala udidiseka inkolo yabelungu bathi buyele ekhaya uyoshisa impepho mduwakini khona ulaka olube ngiza nalo luthunywe labadala. Mina ngithunyiwe.